Mina sengiphile ukujabulisa umama ekhaya nabantwana basekhaya nabehlale behappy ngami. Mina sengiphile ukujabulisa umama ekhaya nabantwana basekhaya nabehlale behappy ngami. Nami ngizovuka ekuseni ngesipani, ngiyophanda imali, ngikwazi ukondla ikhaya lami, ngikwazi ukondla umndeni wami. Nami ngizovuka ekuseni ngesipani, ngiyophanda imali, ngikwazi ukondla ikhaya lami, ngikwazi ukondla umndeni wami. Nkosi, kulomthandazo angiceli kakhulu, kepha ngicelela ukujabulisa umndeni. Nkosi, siza ungiphe amandla ngijabulise le ntombi engizalayo, sizame kakhulu empilweni iwivuka, nami izamela mina impilo engcono. Okungcono ngiphe amandla ngesula izinyembezi zikamama ekhaya ngempumelelo yami. Nkosi, ngiyafisa ukubona abazali nabangilamayo bejabula bephila le mpilo abayifisayo. Bese kuthi abakudingayo welula isandla, Nkosi, ze bekuthole konke abakucelayo. Lana ngicelelike ukuphenduka usaziwayo, kepha ngicelela ukumelana nezilingi ezivukayo endleleni. Sezivukela mina nentombi engizalayo. Ngoba nabangilamayo babheke mina emehlweni bathi mina isibonelo. Kukho konke, Nkosi, engikucelayo, ngicela ungisize ungisho impakamo. Kuthi noma ngifika kwampumelelo ngingakhohlwa ukuthi nakahluphekile ngidlulile. Nami ngiyafisa, Nkosi, ukuphenduka umcibisholo esandleni sentombi engizalayo. Ngicela ungisize ungigcinele umama, ngifisa abone impumelelo yami esaphila emhlabeni. Ngifisa ukuthi nanxa ngiphumelela, Nkosi, ungicishe isitha somuntu esiwumona, ngikwazi ukutakula izingane zakwethu siphumelele sonke. Kungabikho noyedwa osalayo. Bathulubile umbhalo exit imbongi. Mina sengiphile ukujabulisa umama ekhaya nabantwana basekhaya nabehlale behappy ngami. Nami ngizovuka ekuseni ngesipani, ngiyophanda imali, ngikwazi ukondla ikhaya lami, ngikwazi ukondla umndeni wami. Nami ngizovuka ekuseni ngesipani, ngiyophanda imali, ngikwazi ukondla ikhaya lami, ngikwazi ukondla umndeni wami.